Ngiyanizwa abantu beMashi and Mashi nithi uba umncane ungizwa nisamfuni engaphinda azomasha. Okay, kulungile uba umncane ungizwa ngeke seze emashini, siyakuvuma lokho nathi samachunu ngeke seze emashini. Kodwa ngifuna ukubuza into eyi-one ukuthi wena uRamaphosa ekunika u5 million wawunganqabani? Wawungawunqabani u5 million ethi uRamaphosa nawo u5 million? Niyakhohlwa nini ukuthi uba umncane ungizwa akasebenzi? Ima umasha lokhu kwakuzomthola wayezotholani uba umncane ungizwa ngoba phela akasebenzi. Bekufuna iyeke imali. Hayi msanidlala ngathi. Msanidlala nje ngathi. Malungu eMashi and Mashi bafana bakithi msani bafowethu kwenza izinqumo nodwa bafowethu kodwa mengaba nifuna ukwesekwa nisifuna sonke bafowethu yabo. Siyazi vele ukuthi iMashi and Mashi bafowethu i-organization ebehlezi khona kodwa ibe nesasa sasekhona ongizwe umchunu ophayela umthakathi bafowethu. So nje amanye mase zofuna ukuxosha abantu bafowethu esibadinga ngaba bafowethu abantu awuyibona basenze sayijoina nathi iMashi and Mashi bafowethu ayingeke bafana bakithi. Alungise izinto bafowethu zilunge izinto zenu ngoba manje ayikhona senifuna ukulahla ifocus ke manje straight sekhona into engayisenzeka kahle bafowethu. Siyanitshela bafana bakithi ukuthi nje ningalahla umgqiqo isamnandi indaba bafowethu ngenxa yamanga abantu. iMashi and Mashi sikhipha istatement sokuthi yakhahlela ukusebenzisana ongizwe umchunu. Kusho ukuthi ke if ungizwe umchunu engaqhubeka ebonakala kumaMashi ngeke azabonakala kumaMashi alwisana nabo ukufika weMashi and Mashi. Sithi lesi statement kunokuningi that is going on ney'nsolo zokuthi hayi engazi ukuthi khona intuba yabasombusazwe abangena ngentuba ukhona ongaphakathi oyivulayo le ntuba. So ke okwamanje waliqhubeka uphenyo langaphakathi umuntu oqala nje abagqanyelwa uwe bangase bemkhahlela ungizwe ichunu kodwa ngosami ichunu ichunu umxoshwa nje ichunu umxoshwa nkosi yami. Hayi wichunu lethu bawethu uphakade ichunu nje linamabhadi ichunu lihleze liqoshwa nje lona. UJacinta hayi alingena indlela lingabe kusaba khona ukusebenzisana kwiMashi and Mashi until kuze kuphothula uphenyo. Uyabona iMashi and Mashi mawuyibheka engazi ukuthi the biggest party esinkulu ngisho kunama political party existayo eSouth Africa because it's well organized. Uma uthi uphakela umthakathi uzoqhubeka mhlambe nalobu budlavini bakhe angacisha ngalast la kwiMashi and Mashi kunobunono kunobunithi kwiMashi and Mashi qondile kuthe hayi shame lengane lekho uJacinta hayi ayalikhahlela ichunu. Hey, wow, bashana, bashana. Akshubile, bashana, ay, bashana. Ngudla nekudala ibakudla bashana. Impake ihamba icoshela emaphothweni aconsayo bashana. Iphiqiphiqi uphidliza wexoki umpaqambile ulimi lenyoka into eyishaya ngapha ishaye ngapha ungizwa ngithini kubani bashana. Enkundla kudala kwasikudla bashana iphakela amaphothwe amathathu kwabo bashana. Ichunu macingwane bashana inkuzimalanga angathi uMashi and Mashi bashana ishaya amakhala ngaye umfana. Ziyamnuka ziyamkhokela bashana ukuthi cha akathi inkunzi yami le esivele yafumbathiswa bashana. Ithi iMashi and Mashi cha usimele macingwane ngeke macingwane athi wena sikhishimisa okunye wena ukhishimisa okunye wena macingwane. Inkunzi le bashana iMashi and Mashi mayingayazi ayoyibuza kuthulwa sizwe khona ngaphawula ngaye mabengayazi le nkunzi aboyibuza kuyaFP khona ngaphawula iFP ngaye mabengayazi le nkunzi aboyibuza kuMK khona ngaphawula ngaye akukho ukubambisana ezweni bashana isatho shalonto bashana bathathe macingwane bathathe mchunu basopa hello ciao
Utase iyakhala kuzimalanga esinidakiwe ngicela izolo ngimashile nje ngimdala mina singala ngimashile fa ngibona iplani hayi kubi womshaya Le video ngifisa ifike kubaba uMacingwane ubaba ungizwe Mchunu. Uyabona baba uMacingwane uma kuya ngokuthi lesi statement esibhalwe iMarch and March si positive. Wathi ngiphindele baba ungizwe. Uma kuya ngokuthi lesi statement baba ungizwe Mchunu esibhalwe iMarch and March nawe uyobe ugovuzile umphakathi, uyobe usizwe usicekelile phansi, uyobe usizwe usibulele, uyobe ubudoda bamadoda kade supporter wena uyobe waxhaphazile, uyobe ulimazile i-trust ngelinye ilanga omunye umuntu oyovela ethi wenza lento eyenziwa wena. Yabona abamacingwana uma kuya ngokuthi lesi statement sinjengoba becabanga yonke into ade uyikhuluma ngisho kuthiwa beyinhle kangakanani, kodwa ngifisa ukubona ububi bento ozobe uyenzile. Ngifisa ngelinye ilanga le video le uthi uma uyithola uyilalela usho ukuthi cha lo mfana kaMhlongo wangitshena into kuyona uyobe isizwe samaZulu udlalile ngaso, uyobe ubuholi ubuthukela into nawe ophinda uyenza, uyobe umndeni wakho nezihlobo zakho nabangani bakho nengane zakho ungayicabangelanga. Ngithi akwengime babamacingwane ilokho nje bengifisa ukukudlulisa. So March and March has decided to cut ties with Ngizwe Mlando Mchunu. They are saying that they are not going to work with Ngizwe Mchunu until their investigation is finished. And currently their investigation is pointing that there was money from business people and all those kind of things, and the people who the men who facilitated that to demobilize the March and March, it's Ngizwe Mlando Mchunu. So they say up until their investigation is finished and all the facts are on the table, they won't be working with Ngizwe Mchunu. But to my surprise, they're not saying anything about Uphakela Umthakathi, which means they're still willing or open to work with Uphakela Umthakathi. Guys, you can't blame Ngizwe Mchunu of selling out and leave Uphakela Umthakathi behind. By the way, and this is not a saying that Uphakela Umthakathi njanjani. I heard statements like Mancinza when he said Uphakela Umthakathi took 3 million allegedly and all those kind of things. But the truth of the matter is they all met the president. So if you want to blame them, you must blame all of them. And also the allegation that Ngizwe Mchunu arrived first at the meeting with the president before Uphakela Umthakathi. I think maybe that's the reason why everything is pinpointed on him. But I think if Jacinta was serious and she wants to find the truth, she must dismiss both of them for now and do her investigation, because uzothini umotshela investigation that it was Uphakela Umthakathi through Uhlabisa that organized that meeting or that met the president out of willingness without her. Like, I'm asking myself those questions. So if Jacinta wanted the truth as things stands now, Jacinta should have done one simple thing: dismiss both of them, don't work with both of them up until you finish your investigation, and let your investigation direct you on who to work with and who not to work with. And if the investigation says she must not work with both of them, she continue to dismiss both of them. Because as things stands now, let's just say the investigation come and say it's Uphakela Umthakathi, and after they reconcile the relationship, let's just say Uphakela Umthakathi behave very well and all those kind of things, supports Jacinta, it's going to be very difficult for her to dismiss Uphakela Umthakathi, even if the investigation is pointing
that everything was structured through uPhakelo Mthakathi, but I'm not saying everything was structured through him. So I'm just saying with uJacinta and I feel like they're overreacting. If dismiss both two, because they both met the president without her. And if uPhakelo Mthakathi knew late about the meeting, why uPhakelo Mthakathi didn't tell Jacinta? Why? Because they're working together, man. Ziyakhala angizwisisi nje indaba yabo at all.